emagumbini omhlaba sanibonani. Ngiyabingelela emagumbini omhlaba. uDlamini lo seMpumalanga Mthandazi. Mbukele khona ekhaya. Ngicela ungitshele inkinga obhekene nayo isenze semsebenzini, kusekhakini, ku-relationship, ikhuluma liyavalwa, awutholi umsebenzi, awuphumeli empilweni. Ahlambuluka isithunywa sakho, ahlambuluka idlozi lakho, into zakho zavalwa azivuleke. Ngizothumela mina imimoya enamandla, imimoya yasemanzini, imimoya yasentabeni. Uzophama idlozi zasekhakini, uvele emaphupheni ukuthi ungaphila kanjani futhi ungasizakala kanjani. Ngifuna ukunibika njengamanje. Uma ngabe usiyazi ngamampela uhluphekile, yenza le nkusho ukuthi doors are open, ubhale inkinga yakho. Doors are open, ubhale inkinga yakho. Usho ukuthi kuyavuleka la, kuyavuleka la. Mawuthemba ukholwa, uDisemba lo uphela ngabe usebenza, ngabe unemali, ngabe ubona umehluko empilweni yakho, ngabe ukuqala kwakho, ngabe uqala kuthenga stand, ngabe ungekho ku-relationship right. Enyakatho, eningizimu, eShwalanga naseMpumalanga, emagumbini onke omhlaba. Ngiyabika emakhosini la ekhaya kwaDlamini. Ngiyabika kubantu abadala ukuthi wonke umuntu engimsizako nodinga usizo lwami alithole futhi aphumelele. Bonke abantu abasenkingeni abadinga iwasho zala ekhaya, umuthi wala ekhaya, baphile, bageze ngalokho, babone umehluko. Madoda, ngiyakompela, sikompela mbonje, sikompa inkahela. Phansi enyembane, phansi eMozambique. Dokotela, inyanga enkulu eseMozambique, uzinyokanyoka. Bakuphame yonke into yomuntu eyavalwa ongibuke njengamanje, bavule into zakhe, bakhanye izinto zakhe, wonke ubukele mina njengamanje. Evenekunombala bakukhanye into zami ziphakame zibe namandla. Bonke abafuna business njengami, awenzeka kuvuleka izinto. Abangathandwa, uthandwa ngenkani. Ngiqosha isichitho, ngicosha imoya emibi, ngicosha amadimoni, ngicosha amashwa. Wena ongibuke njengamanje, la ukhona khona njengamanje, zizovuleka into zakho, usukumela impilo yakho. Ngithi kuwe, doors are open, inyango vuleka. Kusho mina impela uMthandazi uDlamini oseMpumalanga. Mawudinga la ekhaya le ekhaya iwasho, iyakuposela, sihamba ikhona iyagaya. Wena usenkingeni njengamanje, whatever you are, la ukhona khona, ngiyafinyela ngokamoya. Inkosi ibusise, sekuvele konakele, sekuvele kenzeka. Bonke abaloya wena, buyele emuva, buyela kubo. Abathakatha wena, abavala wena, wena uyavuleka. Uzoyithenga imoto, uzogana, uzolotsholwa, uzoshada, uzophasa esikolweni. Ngiphakamisa amandla ezulwini, phamisa sithunywa njengamanje. Ilizwi maliphakame. Bonke abantu abafungela wena namhlanje basenkingeni. Kusho mina uDokotela Dlamini Mthandazi oseMpumalanga. Thumela i-SMS na ungidinga, mbukele khona ekhaya, bangifonela, sofika sihlole online, kunemali yakhona. Bawudinga uzala ekhaya, ufike ubhadale. Bawudinga uzala ekhaya